Yeah. Now, Very interesting, yeah. Discouraged because Yeah. but now cannot honor Yeah. positioning and the calling of being a husband. Yes, What yes, would you yes. say? Mfethu ngizocela nje ukuzungeza kancane bese ngiza kuleli phuzu. Yes, Khona esinye statement engake ngasifunda mfethu esithi ungabe uyigudluza insika osuku ungazi ukuthi yabekelwane. Yabo ngoba kwesinye isikhathi uyayigudluza insika ngoba uyitshela ukuthi insika kanti le nsika iphethe umgogodla wezinto ezinkulu yabo. The reason why ngiqala kanjalo Vuma mfethu siyabantu besilisa into esilimaze kakhulu mfethu khona izinto esayigudluza in our lives sajaha izinto ezithile singaxhumananga noNkulunkulu ukuthi njengoba ungibeke ngayinsika lana what is my role, you know? So I'm a pillar in this family, but somehow I move anyhow. So ukugudluka kwami noma ukunyakaza kwami anyhow kusho ukuthi khona izinto ezonyakaza. So into esilimazile-ke Vuma sisuke sahamba i-identity yethu emhlabeni, umhlaba wasusitshena izinto ezithile ukuthi ukuba indoda ukuthi ukuba yilokho saku-embrace lokho. So uma uzobheka Vuma mfethu kukancane sabantu besilisa siqhakambisa amazwi okuphila uNkulunkulu awatshala empilweni zethu. Okusho ukuthi kungenzeka Vuma uthola ukuthi khona izinto zami ezithintekile empilweni but lamazwi okuphila uNkulunkulu awabeka phezu kwami nomqondo wokuhola umndeni. Lezi zinto lezi mangigudluka kuzo konke lokho kunyangeke kungifulfile. Okusho ukuthi kungenzeka mfethu ukuthi ngilele embedeni but ngisakwazi ukukhuluma amazwi okuphila over my family. I can still lay hands on them and pray for them. So umuntu wesilisa njengamanje ushayeke kwamabhizinisi washayeka kwezinye izinto uNkulunkulu usazokurestore lapho but do not lose your identity kulento yokukhuluma amazwi okuphila ukuthi ingane imevuka ekseni esikoleni ukukhuluma amazwi okuphila unkosikazi umevuka ukukhuluma amazwi okuphila because uNkulunkulu has given you that authority. Go back to the basics. uNkulunkulu kubekephi, you are a pillar. Thank you.